Amen. Shayela simanga. Amen. Umshado wami onyuka nawo. Umshado wami onyuka nawo. Ngiruwa besa. Nangiyongena nawo. Eka Yesu. Umshado wami onyuka nawo. Umshado wami onyuka nawo. Ngiruwa besa. Nangiyongena nawo. Eka Yesu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyabona ukuthi le ngihlabelela ngamase ngiqhubeke. Hayi sivele ndishaye i-grand march siyongena laphayana eMnyango. Ngibonge kakhulu ngicela ukubingelela umfundisi nomama uKhumalo. Bingelele umfundisi uVelasi Qhudeni uNgozi umnisi wemvula abangawadla amathibane abathi bangadla amathibane indlala iwile uVelasi. Hallelujah. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazalwane namusukunayo ukuthi simando ukuqhubeka. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthola leli thuba. Ngenze ngendlela yonke nje ukuthi nje ibavale bonke omakhosi abalana. Angiyangibona. Ake ngithele izandla. Amen. Ngiyajabula bazalwane senizoqhubeka kodwa ngiyathanda nje ukusho ukuthi impela nami ngangena emshadweni ngisaba ngiqhaqhazela ngoba ngangiyoshada nomuntu omkhulu. Amen. Kodwa kuhle nje ukuthi kodwa ngangiyivolontiya uJesu emningi ngaphakathi kodwa emkhulu umuntu engizoshada naye. Ngibonga ukuthi ke ngikhuluma ngithi wafike waba umfowethu waba umyeni wami waba umfundisi wami waba ubaba wami wavele wazidala zonke lezi ndawo ngenze ukuthi ngibona okwenza ukuthi ngize ngibe la ngize ngibile nkosikazi engiyona ngafike wayakha impilo yami walekelela. Amen. Kulezi ndawo ezazidinga ukusizwa angizange ngisaba nazo lesi sizungu nje sokuyovakashela ekhaya ngoba nje ngafika ngena nje kwanela sengiyekuzwe kanti awusezile ngihleli kahle ebathenjini. Amen. Hallelujah. Ngashada nenkosana yasebathenjini futhi lenkosana abathandana ngampela nomamizana. Uma ngifika ukuthi bayathandana laba bantu kwaba sekubakhona into enhlizweni yami ukuthi uthanda bathandana ngabo alifani nalolu yena uQhudeni angithanda ngayo nokuthanda umama wakhe nokuthanda mina lokho kwenza ukuthi ngingabi nesikhwele bona babili kube ekhaya wasethi uMwendwele yazi ukuthi wena vele ke manje umagcino lekhaya ukuze ungaphazamiseki angizazi izathu zokuthandana kwalaba bantu ngoba baphuma kude kwenza ukuthi noma efika sekike ekhaya efika eqhamuke eThekwini mina ngisekhaya le kude eDolibrook ngangithi nje masimbone ehamba lapha ene-umbrella yakhe enkulu leyo 2-4 uneyona umbrella efake ephethe eze eseteksini shothi singasho nje kumamezala ukuthi baba sibanibani athi uma kodusake ngumtshela ukuthi nanga mina ngifuna ukubona wena usuphakile ngibeke inketele eziko athi uyafika nje umfana wami senibeke musaka kuningitshela ukuthi nangeza nyakazana wetheza ke sibe sesinyakaza ke bayaza bazalele emakhaya sesinyakaza uma efika ngiphake ngithi ngiphaka ngendlela right phela nami sengibona ukuthi sidala ukuphakela kanje
eMaskethekwini asukume umamezala aqonde lapha la siphaka khona uma besiphathela amafuthi akhiphe nobhanana iplate afake uphuthu iplate nenyama nobhanana ngoba yena sekufika umfana wakhe bese uMongcwele uhambisele kunjalo ungaphungula ungathethi ngoba yena njengangena ngendodana wakhe wena ngena umnyeni wakho uyongena umnyeni wakho eMaskethekwini kodwa manje la kukhona umamezala dedela umamezala adlala indawo yakhe kumfana wakhe yothi ke masesekethekwini ke seniyobuyela-ke kuleyo ndlela enidla ngayo zincane nje izinto aziziningi ezibuye zenze nje umsindwane emshadweni ngokungakwazi ukuhlukanisa phakathi kothando lodadewabo nothando lakho makhosi. Amen. Okay, mina kuthiwa-ke ngibonile ukuthi engathi-ke manje sekufike la khona la lethu ukubambelana amaqhubu. Ngithe-ke inkundla yethu leyo thina-ke abantu besifazane uma singekho happy singajabulile sinesikhali sethu esasiphiwe emazulwini ngoba asinawo amandla asinaso isikhwele kodwa nje hayi thina sithula uze kuzwakale kwinality phansi uma kukhona engasiphathanga kahle sivele nje bese nishise kushilo into edala lokho uze kungenwe endabeni yamaqhubu thina abantu besifazane sifuna ukuthi uma kukhona into eyenzekile iyangasiphatha kahle thina sobabili emshadweni wethu asingavele nje sidlule ngehubo kuyona kodwa asikhulume ngaleyo nto engasiphathanga kahle bese kuyadlula ukuze kungathi ngo-2025 ukhumbula into ya-2016 ngikhumbuzwa yini ingoba nayo kwathiwa nje kwawanyaziswa kwadlula thina singabantu kwemvelo yethu ethanda ukuthi into asikhulisana macala ngithi bafethu amen kodwa thina sithanda ukuthi uma kukhona into edingwa akuzona zonke waphila uthando khona into ezidlula nje vele izithathe ezilahle lapha uthi noma ukuthi ufuna ukuyikhuluma kuvele kufika uthando khona-ke edlula khona sekuthandweni kunjalo kodwa yini ithi mina ngifuna ukwenziwa njani ukukhuluma ikona-ke okufanele sikuqikekele ukwenza noma sishadile ukuthi asingazi izibi izinto ezifuna ukukhulunywa bese kuthi masekuhamba isikhathi kuthiwa wena awuthetheleli kushuthi kusukela kukhona kahle kodwa uyakhona 2016 manje ngizamkhumbuza yini ngoba letashi ikhotheliwe nje enhlizweni ayisuswanga ukhothela okushuthi-ke ukuze singabambelana amaqhubu asilungiseni bafowethu asilungiseni ngiyazi ukuthi ukuthanda ukusinda nikhululeke nje bakithi ngikhuluma nje ngomama ukuthi akuyona indawo elula ngoba ukuthi bayaxolisa nathi suke singasho ukuthi akaguqe ngedolo athi ngaxolisa wena osebukhosini manxele kanjani cha kodwa njalo nje ngoba phela vele uyinkosi ekhaya uyahlonipha kodwa nje uzwe ukuthi khona into ethe nawe wena mama uma kukhona into engaxoxwanga kahle izama ngawo wonke amandla kuyethuke ungayixoxi usadiniwe uzobona linda isikhathi esi-right bese uyiletha ngentobeko ngithi kuthiwa sihloniphaneni uyiletha ngentobeko sengathi kube ngakuzwa kuphathini wakho uma uletha into engaphethe kahle khona la mazwi ajwayele ukushiwo nje athi umuntu uyazwela wena ngiyafayela manje wena uyazwela nento encane uzwe ngobani ukuthi incane kimi menziwe akakhohlwa kodwa umenzi iyona-ke lento edala amaqhubu ukuthi kube khona into ezincane nje ezingathenjwa kuthiwa nje injani incane izokhula-ke kuloyo oyekwe kuyena njengoba wena uyiyekile noma ngabe umama noma ngabe ubaba
usuyifica isithathe indawo enkulu emshadweni wenu ngoba niyaziziba izinto ekufanele kukhulunywe ngazo. Amen. Singabambelani kamagqubu kodwa akhulunyweni. Akhulunyweni basana. Uzophinde nibuye futhi ukuthi amagqubu ona kangakanani lapha kunabo 4. Uma engalungiswanga lapha kunabo 4 ukuthi umonakalo nje wamagqubu uba kangakanani angazange alungiswe into ezingakhulunywanga. Amen. Amen. Sekhona ibanga. Amen. Sibabuke kakhulu Nkosana. Kwafika laphayana ke kuthiwani ukuphathwa kwezimali emshadweni. Amen. Angizokhuluma into enkulu engaka kodwa ngizosho nje kancane ukuthi emshadweni kubalulekile ukuthi nihlale phansi kwifamily nibonisane ukuthi imali zenu zozisha kanjani, into yenu ithini lekhaya. Abanye bayacazelana umsebenzi ukuthi wena mhlawumbe uzogrosa kodwa ikhosi bamwela kuthina bomama igrosa bakithi ngithi mase ngibona ingane sezinkonkoloza ubisi ngithi ngabe sengihamba ngeveni enkulu. Amen. Ucazelana nje bazalwane umsebenzi wasekhaya ungabi khona phakathi kwenu emshadweni osekhokhela yonke into ekhaya angabe sakwazi nokuthi abe nemali nje yokuthi ajabulise yena ngensebenzo yakhe. Akucazelwaneni noma kuboniswaneke nokuthi ke lezinto amanye bathi bayayihlanganisa bese kubalwa izidingo zekhaya. Uma nje kuvumelana lokho kuhle kodwa kubo omunye umntwana akhokhela yonke into ekhaya mhlawumbe umama sesiyambona noma efikile ukuthi nje akasashintshi hairstyle ngoba izembe mhlawumbe ubaba ngalo usekhokhela yonke into siyambona umama akasuke kuyaqhuleka ubaba lokho agqoka asude ephasika la 2014 ayenziwa yonke into isize yakule emadolweni kodwa mengena umama kodwa cha akuchazelwaneni kahle kuboniswane manje ukuthi ihlanganiseni bafowethu noma yini. Uma futhi kanti kuwena ozothenga into ethile ekhaya usayenzanga mhlawumbe ukhokhela into ethile ayikhokhele kangaka uyaphela umtshela uphathini wakho ukuthi baba noma mama into ethile ngithe mase ngifana kubona akukhokhe kangaka. Kukhona abantu abahlobo abadlela umuzi ubaba incwadi sifikela kuyena manje sifika incwadi ezibrown azishutheke baze bafika incwadi yokugcina nokuthi impela sekuyaphela. Uma sibuza noma mthokama kanjani mfethu uthi bengizozama umama wayesebenza ubaba enebhizinisi elithile manje uthi umama kuyona le nsebenzo yami engiyenzayo ebonakala ingekho ubaba wayeshiya wangekudinga umuzi ngoba ngangizo-adjusta ngala ngikathenisa ibhizinisi lakhe esantengantenga ngiphusha ukukhokhelwa komuzi ngoba phela umuzi bazalwana akekho ongawuthandi umuzi okusho ukuthi konke kufanele sikwenze ngohlelo nezimali siziphathe ngendlela engazucisha uthando umuzi kodwa ingokuthi-ke baphumeke kulo muzi-ke okade ukhokhelwa-ke waqala phansi-ke umama ngokuyena welokhu edokoza kwezizimali kwawuthenga isayithi kwakhiwa kodwa manje masubona lo muzi wabalahlekela nalo wababona uyabona ukuthi uma bengahlala phansi bayixoxe ungaphela nomshado kodwa sekudinga ukuthi-ke lona omunye-ke abambeke ibhadi ukuthi umshado kodwa kuyabonakala ukuthi akuzange kulunge kuxoxisaneni nakhona emalini akuxoxiswane bafowethu ukuze kungabi khona inkinga. Emalini-ke khona into ngiyisho-ke Nkosi yami kodwa lami mangayisho namhlanje bomama ayisho ukuthi njengoba sishadile nje sizelwe siphume emakhaya akufanele mangabe
inkosi kukhona enibusisa ngabo okuhle njengemali ukuthi nje ngampela nje la uzalwa khona mama ngithi phela yonke into iphelele emzini ekhaya usambi sisho 500 nje mawukhona kangconwana ekhona mama wakho nobaba nodadewenu baphila ngekhona Masale thana uthi nje ngoba wena usuphelele la. Konke ngiyibonile mina. Khuluma ke uthe ngizokhuluma nje. Ngithi ngisesebalini manje. Konke ngiyibonile bayibona. Ukuthi uma noma ngama kahle kanjani la wethu la ushadele khona. Ungabakhohlwa abantu bala uzalwa khona. Hayi ukuthi uMosi imazi umyeni wakho. Kodwa ugcina ubudlelwane bubuhle nabantu bakini. Uphinde ugcina ubudlelwane bubuhle nabantu basemzini. Ngoba into eyenze lokho ukuthi nje njengoba umuhle nje khona usuku nje mhlambe ukula kabili nje emzini ungaphuma ekamereni bese beyabuza umbuzo ukuthi senike nabatshela yini abantu bakubo abangake wena umufika nje kimi ungehli nasemotweni ushaya umlozi uyishaya isidudla ngokuhleli kahle la ukhona angithi ke lapho bese kulabizwa la odadewenu abangenalutho sekuthiwa ke manje usanizolanda usisi wena noma usuthatha ubona labo basemzini sebeyakuthatha ngemoto bakusa kodadewenu okushuthi ke yonke into ethinta imali siyenze kahle obuye ngotshela selilodwa ke mantombazana namhlanje siyasivuka amen kodwa nje bengiqonda ukuthi ubudlelwano asigcine bubuhle zinhlangothi zonke okay sengizodlula ke kwezezimali kuthiwa khona igama kwathiwa angabisho maqondana nemali kodwa ke sengifuna ukusho namhlanje ukuthi imali kuthina bomama iyisidingo esiphuthumayo awutshela umyeni ukuthi da imali thina bomama isidingo esiphuthumayo amen ithini into yami ngisho batakwethu noma ngakho usebenza kahle nawe usebenza kahle siyathanda nje ukuthi uhambe endleleni nje ukhuphuka unyaka kodwa umyeni wakho nje awubone nje ukukhuphuka isibalo kwi-account yakho yini kwenze njani athi akuyona angikhokheli imali angikhokheli gesi kodwa nje eyokuthi nje siyathandana nawe ntokazi wabona thina sashiya abafethu sashiya odadewethu ya amen athi nje yakho uyazi leyo mali akayidli ungene kuphini yomakoti benganganama ngene kweyo mama bakhulile ayijabeni inkongiseni bafazi ngithi amantombazana negenda allowance amen nathi sibele nemakoti allowance amen leyo mali akayidli hlangana sonke la esithambe siqhubana ungayifaka ngebhenki hayi thina sinesikhwama sethu sasiphiwe ezulwini athi nje hleli isofa nibuka uhlelo olubukwayo yazi kubani manje ovele nje ubaba lethi isandla uzobe sekukhonto ehlofokayo nani uthi uyakhona imvula leyo yokukhulisa isithombo kuthiwa uthando amen athi nathi yabona le manje ulethe impela idora uthando luyarepresent amen unjalo idora nje lenza ukuthi umama benesumayo yona beyashida kakhulu edoleni noma senenze konke nenza konke kodwa nje kuze kuphela unyaka nje ungazange ukuphe 200 unkosikazi walasinazi isipoletana zethu nathi singasho lutho futhi ke nje imali enomzana iphela kithi amen awusishase iqede bese singene sesilandelana nabantwana ekamereni uyaqala wena phansi
siphume sesijabulile. Yingakho phela Nkosi yami sashiya amakhaya seza kubantu. Amen. Futhi phela thina ningakhohlwa ukuthi kwathiwa singaba. Amen. Hayi ke bazalwane sengicela ukudlula lapho kodwa basekhona obaba. Amen. Amen. Sindleki yakho nzima. Engizoba nami ngisakhuluma ngayo kodwa ngizolisho ngone. Ngidela kufa. Inkosi yaseKamereni. Njengoba nje singabazalwane esiphuma kude. Amen. Ayinaminyaka. Ayina age. Zoxoxeleni indaba. Ngasekhaya ngishuthi lapho nendawo. Kwakuno baba uMshumayeli noma uMshumayeli basebekhulile ngeminyaka nathi saphendula bekhona ebandleni. Kanti ngelinye ilanga uzohamba kushona umama uMshumayeli. Meshona umama uMshumayeli awuzange ukhulume lutho lobaba kwathiwa njengoba ulazi njengoba iqiniso njengoba kade usixela iqiniso uhambile kugogo. Kanti uhambe kugogo bebesayidlala iphathaphatha. Kodwa ibandla lavela umthathela izinqumo omkhulu ukuthi njengoba khaba ugogo sekuzoba glory to Jesus umkhulu. Kanti umkhulu iphathaphatha. Usayidlala. Uzobonakala nini sekuphela inyanga ziqhubeka umkhulu wavela umkhulu wakhohlwa nayo indlela yasebandeni afuna sibonela intombazane lapha endaweni intombazane nje ishathi lentombazane umkhulu walisukela leli shathi leza kuyena umkhulu bashayana nomkhulu baba yihlaze elikhulu kabi ubani ilento ukuthi bamthathela izinqumo ukuthi mdala ayibani iminyaka kulenkonzo. Amen. Amen. Ngithanda umnyaka ngiphathi mina imalo umuntu ukusuka umuntu kulenkonzo. Njengoba nje kuthiwa yini kanti emshadweni ayifuna nayo lenkonzo siyenze ngoba nayo ayingenzeki kahle iyawenza ubonakala umshado. Amen. Lenkonzo iyadingakala. Ithina ke lapho thina abantu besifazane ihambe iyehle igraph. Amen. Angifuni ukuthi sihlale sibahle njalo. Kodwa ngizothi ke bafethu noma sigula ngoba sinezifo sabantu besifazane. Gula phela ubuye usinde. Mongasindike hamba lesikuserethi. Wagula zonke inyanga. Mangeloni ikhanda iqolo. Mangeloni iqolo isatha. Mangebona ungikhathele. Ukushona umsimba wonke. Amen. Manje ke kanti phela uthuba bakakhuzephi ke ngoba unasiphetho sakhe lalo usafuna sikonkoze hlale silindele nje ukuthi khona umuntu ukuze kungabi khona ke bomama. Amen. Dekani itafula phambi kwesithandazana. Phambi kwesithandazana. Amen. Yenzisisana ukuze kwenzeke kahle senhlala phansi. Amagugu awalungiswa ngoba thina bobaba sishaya ngawo lapha unumber 4 phatha kwenkonzo yaseKamereni ayisashaya. Uma ngalungiswanga uma ungene egqoke itight encane aphinda afake ilegini phezulu elageni kwelegini yakhe athatha igawuni enkulu lobusika futhi lobane phezulu baba Drakensberg nayo inebhande lakhona ithi bese kuthi no ubheda wena uthanda njabulile ikhini logcona ikamela isibhadla bhaka bese ya
ekamereni indaba zenu ningazilungisanga ngoba vele ekamereni akulungi. Yabona nje njalo nami njengoba ngumfundisi mase sengihamba nje sengiqonde ekamereni lami eza-Faith Mission azingene ekamereni lami, ugogo yothandazelwa akangene ekamereni lami. Kodwa nothi uma ngiphuma nje ngeqa umnyango sengihamba semakitchen sengiyaphuma ufane ngothandaza kanzimami phela ngoba nami ngifuna le kamereni ingabi se-Faith Mission kodwa kube isebathenjiwe. Amen. Ngakho-ke lungisani-ke bakabethu kushayela amagqubu ngiyabashwelezela obaba noma ekhona amavuko thethelelani bakabethu thethelelani. Ingane yonkosikazi ayijabule thethelelelani yonke into izohamba kahle. Wow beka kuwena ukuthi ngiyakuthethelela mntakwethu kuzo zonke inkinga esadlula kusona. Wathi kudlula uNtulu wadlula impikoko wathi vula kodwa wathi maqhamuka wena wathi nathi ithana lamathana futhi kuthiwa bathi nokukhishwa thilo bambeni bomama wasebenziwa njani waziwa njani yithi nawe kodwa ungazithembi ubona oJosephina abangcono nawe ngoba kwathi ukukhishwa ubambeni ozokwakhiwa wena wasebenziwa njani wavalwa ayikho intombi enye yodlula wena ngoba zake zadlula ebandleni wazibona umnyeni wakho zadlula emsebenzini wazibona kodwa kwathi ukudlula wena wathi ngiyasithatha isinqumo ngiyamthatha lo ukuba ngithambo lamathambami ngithi mnazami uzinzele emshadweni owakho mekunavumelana amathambo zonithathu yakho ngabanana imfamona. Hayi-ke cabanga ukuthi ngasohlangothini lami ngiqedile kodwa sekwenzeke konke ngasekugcineni nobaba esenkoqile. Ngiyothanda ukuthi sikhulekele imishado yethu bazalwane ukuthi thina esesikhona nesesibambile esesiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu wethu akabambe isandla sethu nokhondolo lomndeni lokuhlukana kwabantu abashadile nokuphuma kulelo khaya lodadewabo ababunya kodwa yena mephuma la athi mina ngenile. Amen. Hayi ngentana kodwa ngumisa kaNkulunkulu ucela ukubuyisela kwami intana.